Uzakhela amazinyo abushelelezi waphela izinhlamvu waziwa ngomzukulu kaXhaphovu zaphana-ke enkundleni enkulu eyaziwa ngo-TikTok. Sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona nombuso njengamanje ukubingelela yena Mathenda Xosa intombi zomqhamuka namehla abanye abaqhuma noma lethi wazi. Kana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ulancothi wenza ukulungela press subscribe button share uphinde comment khulina konke uma subscribe ayikho imali ekhamba usosenze kube wena oqala uthola notification mase kufakele video phambili. Yengane zakwethu uzakhela amazinyo abushelelezi waziwa ngomzukulu kaXhaphovu lapha-ke enkundleni enkulu eyaziwa ngo-TikTok. Uma-ke ethi abantu abavotile iqembu elibusayo njengoba sasisonke ukuthi iqembu elibusayo njengamanje abantu balishaya indiva kanti futhi bayaqinisekisa ukuthi ngempela alizukuwina kanti-ke yena ube esekhuluma kanje. Sizwe sikaMageba Ningizimu Afrika abantu bangithuka bangiphendukele ngapha nangapha. Cha ngicela ukucacise lokuthi kwenzeka kanjani. Bafowethu la ngisuke ngiphila khona kusebenza lokhu engikubonayo nengibona ukuthi kwenzeke. Njoba ngithi abantu mabaphume bayovota bavotela iqembu elibusayo ngisho njalo manisafuna ukhetho libe khona ngaphandle manifuna ngilimise anginayo inkinga nalokho. Angizukuzwa ngani lolu khetho uma nisafuna liqhubeke niza kuvotela uhulumeni obusayo ngoba mina ngikhuluma ngeqiniso ngento engiyibona. Nginamanga mina ukuthi izingane zenu ifunda mahala emavasithi, nginamanga ukuthi ifunda mahala ezikoleni, nginamanga ukuthi khona amagranti, nginamanga ukuthi ogogo bayahola, nginamanga ukuthi imishanguzo niyithola mahala, nginamanga abantu mabaphume ngobuningi ngizobe ngikulandela kanje ngubuka amavoto uthi ufaka phi uxa uzawufaka lapho buvela userviswa khona mihla yonke yakho uzawufa awuzuba lixuki qhamuke manje usuzoba iphepha suphephetheka plastic. Abantu bazohamba bayovota bavotela iqembu kusho mina manisafuna ukhetho lube khona ngaphandle ukuthi anisalidinga ukhetho kuzawusebenza ngendlela yakho yabo. Uyazi ingane mawuyitotosa igcina seyedelela uyinikeze isinkwe esinelama nepeanut butter ufake namaqanda ikhala ibhuquze phansi ukuthi wena uyifuni ngoba awukubhekeni bese kuba nengane ongayinika isinkwa ingekho naleyo lama engakutusa impela ibona cha umzali impela uyayithanda. Aninadanke uhulumeni unenzela yonke into unikeza igrant nezingane zenu yanondlela ayifaka esikoleni angayikhokhisa imali nezincwadi ukwenziwe uhulumeni konke lokho. Kodwa manje nina nizomgxeka nizokhuluma ukuthi uhulumeni unjeni nayo nje indaba le yo trading. Ugesi niwaze lapho ngoba ugesi benivele ningawazi wanifakela uhulumeni oqala nulobhile nje kwalo gesi lo. Kungaphekwa amandla akahulumeni uhulumeni uyazama abantu abaphume bayovota bavotela uhulumeni obusayo abaphuma